Shaka. Anyakwazi Inganzethu thingasilela enganelele thingasilela thingasilela Baba! Obukele emakhaya ngoba thina sila emsebenzini ngeseshi emkhondo la ke kuna phakathi kwasesikhundleni khona ke emva kodaba ukuthi kutholakale komntwana etoilet kule ndawo ebalekile ke ambalwa ayidle sebesele kusifika ke ukuthi ke ngathi kukhona okusolakalayo abakhona la yini kunze kube njengamanje kuthiwa ke usesibhedlela kodwa amaphoyisa icala selivuliwe ngathi ngivele-ke ukuthi ke uma bephuma ke ebhekane-ke nenkantolo kodwa njengamalungu omphakathi akhona njengamanje la ukuthi-ke mhlawumbe azokwazi ukuthi asibeke kabanzi ngalo daba simukele udadewethu la ozokwazi ukuthi nje-ke naye athi ukusibekabeka ngalokhu nabo abakwaziyo abakubonile njengamalungu omphakathi lakhona ngizokuvukela ngivukele nasekhaya ukuthi nangalela langa sikhuluma la sakhuluma naye kethu sekubingelele sikwamukele kuMkhondo TV. Ngiyanibingelela mphakathi waseMkhondo. Namuhla besize la ecourt sizolalela icala lika Sesi uNtombo lahle umntwana etoilet. Masifika ecourt sithola ukuthi uNtombi akekho. Sasesehlela epolice station sizofuna ukuzuthi kwenze njani angabi khona ecourt. Mase sifika ke police station basitshela ukuthi uNtombi akekho ngoba ube wiki usesibhedlela. So amasathatha amalungu omphakathi abayi4 ayomcheck esibhedlela athola ke amalungu omphakathi vele esibhedlela ukhona. Kwase kuba khona lo phethe icala lakhe usisi Ntombi wasitshela ukuthi uNtombi angavela kusasa ecourt makazosheshe aphume esibhedlela. Angavela kusasa kodwa makaphume late kusasa esibhedlela uzovela ngolesithathu. So singumphakathi besicela ukuthi uNtombi angayitholi ibail besicela nani mphathi waseMkhondo niphume bomama nisilekelele. Siumphathi waseinkonjaneni bakithi siyacela ngoba lo esikubonela sikaze sakubona. Siyayicelela nje. Mhlambe uma ngabe umuntu ezobuza ukuthi uma ngabe amaphoyisa engavele aveze ukuthi no ngicela ukuthi simdedele ngebail ezokwazi ukuyokhulisa uzothini lapho. Hayi lokho ke na nefamily yakhe bese siyitshelile nje kwayona iyazi ukuthi cha siyabonga ngayo sesi if bona bamthanda sizocela ukuthi bahambe bonke ngoba vele wabuya umuzi wonke uyahamba Awethu. Siyabona lapha sengathi umntwana senimethena igama likathola likaTholale lichaza ukuthini mhlawumbe siyitholele umntwana ingakangitholakele Uzoba imeya epititive lo mntwana. Siyitholakele toilet eMkhondo kakhulukazi abantu baseyinkonjeni ukuthi nobani ocabanga ukwenza isenzo sifana nalesi angazacabanga mhlawumbe. Hayi uyacabanga nabo bayayibonela nomphakathi ukuthi hayi akudlalwa nje ngibona ukuthi khona osangacabanga ukwenza leyo nto leyo ngoba hayi mhlambe ke yena ngeke afike ukuthi azafika epolice station
ngoba yena usho ukuthi ube nenhlanhla ukuthi agcine athathwe emaphoyisa. Cha, akusibonge kakhulu sithemba ukuthi ke mhlambe nathi mabe sekiwa-ke enkantolo nizobe siniyasasisa ukuze sikwazi ukuthi sibe nani futhi. Siyawo. So wenza njalo niphume emphakathi.